Sanibonani guys, welcome back to Umkosi Nophile. Welcome back to yet another video. Ngiyabonga kakhulu you guys for joining. Thank you so much for your love and support. Ungakhohlwa ukusubscribe, mangaba subscribe, like video, you share. Thank you so much you guys. Nokuthi ke emangabe kudlala ama ads, please kindly watch those ads. Ungawaskip lawo ama advert kubalekile kakhulu guys. Njalo ngiyabonga kakhulu kulabo abazongawaskip ama ads nabazo like i-video into kanjalo guys. So kule video sizoqhubeka ke sikhulume ngodaba kaMama uZanele Mbokazi okuyikuthi siyabona lapha estoryini bekhuluma ngokuthi kusaloku kubanjwa imikhuleko you guys. Kukhulekiswa ke umama uZanele Mbokazi owabanjwa ukugula kuthiwa wayesemsebenzini leso sikhathi wasethi uzizwa engaphilile uba nesibhobo into kanjalo guys during the show, and then kuthiwa ke wasiphuthunisa esibhedlela. And yeah, since then you guys kusaloku ke kukhulekwa ethandaziswa you guys senke ngenza ama video. So okunye ngizokhuluma ngakho ukuthi mangenza ama video mina ngiwenza ngoba kubalekile ukuthi ngiwenze lawo ama video. I'm a blogger, I'm an entertainment blogger. I do have a channel Phile Barbara's Entertainment. Ngasho futhi kuleyo channel ngathi I do South African celebrities. Angithi i-choice you guys. It's your choice on your channel when ukhuluma ngani. So mina I do gossip or news, let me say commentary. I talk about celebrities, especially South African celebrities. Even if I can find myself talking about other celebrities from other countries, whether bala eMzansi noma bekhola, but I speak about celebrities, right? Ukuthi lelo celebrity la kuphi akusenani, but it is a celebrity. But njengomuntu ophile South Africa ngikhuluma kakhulu about South African celebrities. The reason why I'm not gonna be talking, I think answer abanye laba abaza kuma comment section ombezothi why am I not talking about Zimbabwean celebrities. It's simply because mengenza video ngila South Africa ngenze i video about mhlamba amanye ama celebrities akwamanye ama country ngoba aniwazi, we are not going to click. Ayo asethi ngiyachange ke manje ngithi you know what, I'm gonna be doing my own Zimbabwean celebrities. Are you going to click? Because you do not know them. That's why you are not going to click to watch those videos. So I prefer njengomuntu ophile eMzansi ngilandela ama South African celebrities amaningi nendaba eziningi ezikhona umgosi okhona omningi. Ikho mina lokho ngiafter khona ukuthi lelo celebrity la kuphi libuya kuphi mina ngibuya kuphi. Lokho kimi kubalekile. I'm on the internet, I'm talking about celebrities. Mangabe base America sinokuthi sikhulume ngabe you guys mangabe baya trenda, as long as that person is in the public eye and kukhona izinto kumele sikhulume ngazo sizokhuluma ngazo. Ubusubuya ke wena on the comment section uzothi hayi wena ngoba usuke eZimbabwe, why are you not doing your own Zimbabwe? Like duh, ezinye izinto guys, it's just a common sense, right? Common sense. Uzwe nje ukuthi umuntu ukhuluma ngoba unalo yamcabango nje ukuthi ngoba lo muntu vele angithanda abantu baseZimbabwe, so why are you doing South African celebrity? It's a choice. I can still be living in Zim and still do South African celebrities. As is just common sense. I can still be in Zim and do South African celebrities. And this is online. Giga internet. I can still be in Zim and do American celebrities if I want. But for me, it's a choice. I chose my South African celebrities. It's my choice on the channel. So okay, you guys, so ungathi mangizenzela into yami engiyithandayo ngigosipha ngikhuluma aba celebrity abangasibakina okungasodade wena okungasumntaka ma wakhe into ekanjalo busufika uthi hey, why are you talking about? None of your business. Watch the video, ubheke i-video, ubheke i-title, ubheke i-thumbnail bese siyakhuluma ngalo. Angisho ukuthi uvumelana nami, ngisho ukuthi asikhulume ngalo ke sikhuluma ngakho. Bayeke laba bazako on the comment section bezontshela izindaba lezi abangitshela. So namhlanje sizokhuluma ngoMama uZanele Mbokazi again. Into abayenzile on the other video kaMama uZanele Mbokazi ngicela ningayenzi. Ngikhuze ke bo Brenda Muchabi nabo Slibazi, so all those ladies who are they busy telling me nonsense. Khuzekani njalo you guys. So we are going to do Mama uZanele Mbokazi again because you guys udaba lwakhe Mama uZanele Mbokazi umuntu engamlandela since kudala is one of the South African celebrities ebengimkhonzile osebenza ukukhosini and something like that you guys. Maningi ama celebrities esiwathanda even if you are not South Africans, and bona bayathanda futhi balandelwa ngabantu abakuphi ababuya kwezinye indawo kwamanye amazwe. They are celebrities, right? Stop speaking for them. Asibana benu, right? Ngiyaphinda futhi. But anyways you guys, sikhuluma ngokuthi umama oloke ephathekile you guys, and kuloko kusaba nje umthandazo ethandaziswa into ekanjalo you guys.
So ngiyengabona futhi ke kolunye udaba bayikhuluma ngokuthi kuhlela omunye umthandazo you guys ngempilo yakhe Mama Uzanele Mbokazi njengoba lokho saxinwe ukugula into ekanjalo kudingeka imthandazo bafethu kuthiwa ke kuzohlangana futhi athandaziswe you guys. So now kulenjele ukuthi uze kwaZulu Natal umkhuleko ukuthandazela impilo yomsakazo Khosi FM obuye abe ngumsomabhizinisi futhi Uzanele Mbokazi kubikho ukuthi uhlaselwe umdlavuza wamaphaphu ilona daba lika Mama Uzanele guys. Whenever you kneel down and pray, please pray for her you guys as she is fighting this fight. So bekunomthandazo ke wokunxusela impilo kaZanele kaSesandini Assemblies of God ngempela sonto lapho kugcwale abefundisi ebamabandla ahlukene abaculi izikhulu zikaHulumeni namaciko ahlukene endimeni yokholo. So ke udaba lolu laphana kayiso leze beyikhuluma ngayo Mama Uzanele you guys ukuthi uPastor kuSithembiso Mtshali usesigungini esiphezulu esihlela umcimbi wezindondo ama-Crown Gospel Music Awards uthe babonga abahleli bomthandazo ngokuzinikela kwawo wonke umuntu oqhamuka emkhakheni wokholo obekhona kuleyo ndawo. So uZanele ube nokuzinikelwa kakhulu endimeni yomculo wokholo emabandleni ngisho emphakathini kuninga kwenzile ngakho sikhuthaza ukuthi baphume ngobuningi laba bazosixhasa kule mkhuleko esilokhu siba nayo kuthiwa ke siyakholela ukuthi kakhulu ekutheni uma sikhuleka sonke siyonqoba kulabo abafuna ukuhlanganyela nathi emkhulekweni ngoba sisaqhubeka nayo bangayibheka ekhasini iCrown Gospel Music Awards kuFacebook kuphethe ke lapha uPastor Mtshali you guys eThekwini kulindeleke ukuthi kwenzeke okufanayo ngoba kuzoba nje umkhuleko ohlelwa ngamaciko azoba ngoJune 23 ngo2 ntambama ebandleni iGNF eDurban Station. So kuthiwa ke uMama Uzanele uqale ngokudalula ukuthi yagula ngenyanga edlule ngoba wahluleka ukusakaza leso sikhathi ohlelweni lwakhe lwangesonto ekseni oluthi lona eshilo. So ehlelweni lapho waveza ukuthi iphimbo lakhe aliphumi kahle futhi wakhala ngokushawa isibhobo okwagcina ngokuthi angeniswe ke esibhedlela you guys ekungeneni kwakhe esibhedlela sabona ke esephuma lapha na kuthiwa udischargewe esibhedlela into kanjalo kuthiwa ke usaloke gijima la emasontweni you guys ezama ukudinga impilo kanti ke basoloku bemthandazisa you guys abaculi abaningi abomculo wegospel and all that you guys kuloko kusaba nje imthandazo ethandazisa you guys kucelelwa ke impilo yakhe into ekanjalo. So izona izindaba zika Mama Uzanele you guys is such a pity man ever since ke agula lapho semsebenzini ulokhe ngakalulami uyazama you guys. So kucela ke imthandazo you guys kucela imthandazo la uguqa khona please pray for her sengathi ngalulama egameni lika Yesu. So ke you guys is a pity shame akukho kuhle neze ukugula is something so horrible into ekanjalo. So ngiyathemba ukuthi uzolulama you guys abantu njengoba belokhu bezama ngazo zonke indlela ukuthi bamthandazise ngaso sonke isikhathi kuloko kuhlangana kukhuleka into ekanjalo. So you guys isona story ke sika Mama Uzanele Mbokazi engisiphetheyo. I'm sorry for the beginning of the video. It's just ukuthi kuleya video ka Mama Uzanele ngayenza kunobumbulo obuningi obezayo from abantu in the comment section. Sometimes noma ngenza ivideo nsuke ngiserious kunjena sikhuluma ngomuntu ogulayo umkhuhlane lona sisuke siserious bese wena wenza ivideo because it's a video umuntu asefika ngokuchoma khona lokho mina ngikuthandi you guys. I do not care ukuthi where I come from but mangenza ivideo especially ngomuntu ogulayo or ngomuntu oshona into ekanjalo ngithi ngenza umgosi but sometimes indaba nje ezibalekile ugula komuntu kushona komuntu into ekanjalo nje lezo zinto suke ziserious mangikhuluma ngazo ngenza ivideo it's serious to me bese ngithola ukuthi i-comment section yami imapetu nje abantu bayikhulumela ukudakwa kwabo ukuthi hayi hamba kini hayi yenza ukuthini khona lokho yana ukuchoma engakuthandi you guys. Can you just watch the video and comment based on the topic you know into ekanjalo. So it's not about because ukuthi ngenza ivideo ngiyenze ngoba siyase video sengidlulile kuyo no umuntu uyagula. Can you just be serious kucela imthandazo akuthandaziswe umama ogulayo into ekanjalo bese wena ke uza ngokuchoma kwakho uzokhomenta ngokuthi umuntu uyaphi sikhuluma ngaloko noma sikhuluma ngomuntu ophathekile into ekanjalo. Izona izinto mina engingazwani nazo you guys. We can joke, we can angazi talk about whatever that people like to talk about, especially when it comes to comment section yami, especially on Umnkosi Nophilile because they listen to the language and the accent and then they come with stories. But why is this that on the other channel I don't have that because I use English the most? Kuphilile Papa's Entertainment. Alekaze nidobhe mhlamba ukuthi where does she come from? Kumkhosi Nophilile bangizela nje ngokubheda nje umuntu angizele ngokubheda angazi you guys.
But anyways, akusenandaba lokho you guys. Thank you so much for watching this video. Siqhubeke sithandazisa umama la uguqa khona na umcelele umthandazo you guys. Umthandazo uyasiza and umthandazo ungabuya from anywhere. It doesn't matter ukuthi you know the person or you don't. Into ekanjalo, so just mention her in your prayers. Thank you so much for watching this video. We like it. Go subscribe futhi you guys, we share. Sizohlangana futhi kwenye video elandelayo. Bye.